Sanibonani singane zakwethu, sanibonani ingane zedlozi. Thokoza makhosi amakhulu. Ngizonibingelela nje nonke izingane zakwethu. Ngithi before lana ngithi ukuhlephula ngilale ubuthongo. Ake ngidlulise nje nawo message la. Sikhulume lana ngesithunywa ukuthi ingabe ngempela la esithunyweni umuntu kuyenzeka yini umuntu uthola ukuthi uyasithwasela isithunywa. Before I do that ingane zakwethu, la ngizocela ukuthi subscribe ngoba khona inkulumo ngifuna ukuthi uyikhulume ngiyikhulume uyizwe. Wena osaqala nje ukubona lo buso bamkhulu wasemakhosini, indaba enhle exoxa ngofakazi. Ngizocela nje ukuthi ke usubscribe kule YouTube channel, upress the notification bell so that mangabe sikhuluma siqala indaba maqedane nawe usheshe uyizwe, usheshe unotify YouTube ukuthi nayi video umkhulu wasemakhosini seyikhiphile. Ulalele nesihloko. Lana ke ingane zakwethu sokhuluma la. Esithunyweni nasekwehlukeni komoya ukuze uthole i-connection nomoya isikhathi esiningi noma bekuthiwa unane dlozi kodwa ukuze uthole i-connection nomoya sicile la. Ukuze uthole i-connection nomoya kufanele ube umuntu okwaziyo ukuthi ulinde uthandaze. Uma ube nenhlanhla wathola ukuthi umoya uyazidilikela kuwena. Umoya awudiliki nje isinoma kanjani ungakaze uhlushwe, ungakaze uthandaziswe. Ngibala ngoba I've met umama lapha uMagumede cishe ngangisemncane ngisahlushwa emoya. Lo muntu umuntu owehlikele umoya esehleli eseganile emzini wakwaNtuli. Kepha isithunywa sami ehlikela sasilethe umuntu owafike wakhala wabika usizo kuye, wathi memjikisa labe likhuluma izwi lathi cha, lo muntu omjikisa ulethwe yithina. Uyabo leyo nto, ulethwe yithina. Waseyamjikisa wamkusisela amanzi, wamnikeza, wasemyalela okushiwo izithunywa ukuthi akahambe ayokwenza kulowo muntu nebala nangempela. Wathi mangabe efika wabe siyaphila lowo muntu. Kwaba uqala kwakhe usebenze wethunya ngoba lowo muntu watshela abanye ukuthi hawu yazi ngiyaphila, umuntu unoyibanibani wakithi uphiliswa umuntu othize kanje kanje. Ngiyake ekuthenini la umoya angeke uzovana udile ungazange uzuyihlupha, ungazange uhlushwe. Ukuhlushwa ukukhulekiswa ngamandla, ukhulekiswe ngamandla kangangokuthi uzube sengazi ukuthi uyahlubuka. The time ufikelwa yilokhu kujula kusenhlizweni ngoba into efunakalayo uNkulunkulu nomoya badinga inhliziyo yakho ijule, usondele kubo ngenhliziyo. Iyona into umoya osuke uyidinga kuwena njengomuntu. Ngoba mawungasondele ngenhliziyo, ingakho kuyaye kuthiwe uyizithunywa zokungisondeza kuwe Baba. Uma ngabe umuntu le nto isuke ishawa ngokubona kumuntu usuke ezwa izinhlupheko ezikhona nezilingo eziqhamukayo. Ngabe isilingo siqhamuka ngomndeni wakho noma besiqhamuka kuphi. Kodwa ke lokho kuyaye kubize ekuthenini uzithobe, uthobele umthetho. Uma kubiza ukuthi fanele uye kongena emzini womuntu ukhushulele isithunywa, thobela phela ke lowo mthetho. Futhi akubi umthetho kangangokuthi manje sekuzobe inkinga. Ngiyazi abantu abadala isikhathi esiningi abantu asebekhulile, umuntu uyabe nale mandate noma lo mqondo ukuthi usekhulile and futhi akulula ukuthi ahambe ethoba. Kodwa uma ngabe uwumuntu kamoya noma kuthiwe yidlozi noma ngabe kuthiwa yini, uma kufanele uyothwasa ngoba nasenkonzweni uma ngabe uzothandaziswa kuze kwehlike isithunywa fanele uthobele umthetho neziyalo okuyizona onikezwa zona ukuze umoya udilike. There is no other way ongakwazi ukuthi umoya wehlike kuwe kungekho umthetho omisiwe phezu kwempilo yakho. Ngizoxoxela nje mina wami umoya kumina. Mina ithunya kumina kade zaqala ukukhuluma nami. Cishe ngaqala ukukhuluma nami ngisesesiswini sika mama. Yebo, abantu abaningi they wouldn't believe that, kodwa ngiyakutshela kuyiqiniso kuyisiminya. Ngoba umuntu engambonayo ngoba ngazalwa kufungiwe, kube kufungiwe kuthiwa cha ngeke umama azalisale umntwana.
So umuntu engambonayo wayegqoke ingubo emhlophe ephethe isibane esiyelo, owangikhipha ehamba nebutho labantu abaningi abayinqwaba eswini sikamama. So-ke leyo nto angeke ngize ngutshele okunye ukuthi wathini kwenzekalani. Kuyimfihlo yami nedlozi kwakhona nje ukuthi ngisho lokhu ngisho ngoba ngifuna ukufundisa isifundo esithize. Ngithe uma sengikhula-ke, ngakhula ngokukhula kwami, ngisesemncane nje ngisesemfishane, ingihlupha imimoya ngalungisa yathoba-ke komunye umthandazi oyinyanga wakwazi ukungilungisela, wayesangoma nje, wakwazi ukungilungisela ngimisele lo khamba negobongo ngisemncane kakhulu. Ngithe noma sengifunda e-crash, sengifunda, kwaba khona igaba lapho obona khona lento iyafuna ukuhlubulundela. Shuthi nje ngangisemncane kakhulu ngoba 4, 5 years, 6 years lapho. Kangangokuthi ngangithi njalo uma ngibuye esikoleni ngibe umuntu ofikelwa umhlabelelo, ngisho ngisesesikoleni phakathi kuyaculwa yasamt mina umhlabelelo kimi uzofika uma uthinta nje futhi indaba yenkonzo noma into ewukukholwa okuthize, noma uthinta ingoma ethanda ithi ayibe ithinte idlozi noma ithunywa zedlozi neyinyanya. Into eyingifikela sengingedwa ngithola ukuthi mathi ngiyabuya esikoleni so ngawubuya-ke mina isikhathi esiningi ngithola ukuthi umzali abazali baselokhuzaneni usemsebenzini. Ngizofika kuqala ngofike ngihlabelele ize lento idilika ikhulume, kodwa ngoba naku ngangisemncane yanginikeza ithuba ngoba yayikade itsheliwe. Kwakuthi noma umzali kwathola ukuthi ngilambile, athi umzali cha, ngeke nize nidle izitsha ningayiwashile or ningezile ukuthi nokuthi. Ngaleso sikhathi ngilambile, ngizilile, ngijulile, kwakwehlika umuntu, kwehlike inkanyezi ime phambi kwami. The time imali enkanyezi yayikhuluma lokho ekukhulumayo ekushoyo ngidilikelwe nawo umhlabelelo, ngihlabelele ngale ndlela eyisimanga. Ngisho amaphupho engangiwaphupho okunye wakubonisa, okunye umzali wami wayekuzwa ngoba esekuzwa ngabathandazi nezanusi. Sezimtshela ukuthi iy'bonakalo sey'vela kulo mntwana ngabe sikhuluma okunye, kodwa ngoba idlozi kwakungabantu abasuke belalela ngempela, abazange bethi hayi thatha umntwana ahambe yothwasa, ngoba babelalela bebona ukuthi hayi isikhathi sakhe siyeza. Kuthena-ke sengikhulile-ke sengikwazi ukuthi-ke ngihlushwe izinkonzo, ngahamba ngafika uthola ukuthi ngidibana ukuthi ngiphume ngihambe-ke ngiyothwasa noma-ke before that-ke bengisaba umuntu obenjani, obe umuntu othi uma ngabe sezimhlupha ngempela iy'thunywa ngangiqede ngisho no-matric nje from grade 11 ngiya ku-matric. Ngangumuntu othwele kanzima kangangokuthi ngisho ukufunda, ngifunda lokhu esikoleni, ngangumuntu othi uma ngabe ezofunda noma sekufanele ukuthi abhale, ngibe umuntu ofikelwa ukuthi ufanele athi umuntu uthandaza ukhuleke, ngoba kwakuyinto leyo enesithiyo esithize, kwakusuke kuney'thiyo ey'thize nethunywa ezivamisa ukuthi zilwe ngakho. So-ke ngathi uma ngabe-ke sengikhulile, sengiwumuntu osenze njani, osekufanele ngabe useba sesimeni sokuthi ayothwasa noma sengivelelwa izigemegeme, ngisho kuphuma umuntu, kuphuma isangoma, siphuma thina ngikhumbula kahle nje kwakukhona isangoma somlozi sasikhishwa ngakithi. Kwathi mhla sikhishwa sizofika sifikiswa, kwathi uma ngabe kukhala umlozi wakhona kuleyo ndawo enhlanhla sasakhe eduze nomfula, wawuze ukhala uqubuka phansi emfuleni. So angizange ngize ngilale from that day ngoba ngangisaba ukuthi kuthe ukuba buqamamana angikwazanga ukuthi ngisheshe ngisuke ngiye khona. Uma kukhulunywa-ke ngomlozi wangempela, angazi ongakaze asibone isangoma somlozi sikhishwa. Ngisho ukuthi abantu abahamba bathwasela umlozi awuthwaselwa, uhamba futhi uthwasela kuNombala. Uthwasela kumuntu osuke evele nawo, futhi nakhona uma uthanda umlozi isikhathi esiningi uyazihlikela. Bengisemane ngidlulisa nje lo myalezo, ngisaqhubeka la nendaba yami. Kuthena emva kokuthi umuntu kuthe emva nokuthi-ke lapho-ke ngokuhamba kwey'khathi uma ngabe nje kukhishwa isangoma uthole ukuthi kune-connection ethize yomoya, awuyibona umuntu ngiba nokuhlupheka. Ngigcine kwesinye isikhathi ngiyile ngifike nje ngibuke, kube nalokho kujabula nokuthi umoya wawusuphakeme ngaleyo ndlela. Ngisho nasenkonzweni uma kungamasonto isigubhu ngosizwa sile kude uma uthi ngabantu ngempela abahuba ngempela bewulalela futhi umoya bebesemoyeni ngempela. Ngizonizwa ukuhuba kwenu ngize ukuthola ukuthi ngisondele kuleyo ndawo. Ngigcine sengisondela ngasenkonzweni. Kwahamba-ke ngathola ithuba lokuthi kube khona ukuthi-ke ngithunywe ekuthenini ufanele umuntu ngiyothwasa, ngiboniswe lo muntu ongibonisa yena.
engiboniswa yena. Ngahamba-ke ngayithola impande, ngayidla impande yani okwakungeyesithunywa, ngoba wagcina eseshilo umuntu wathi cha, angeke akwazi ukuthi ngithwasele idlozi ngoba into angayazi. Ukuthwaseni kwami-ke ekudilikeni komoya, usudilika ilapho sengiqala khona usungitshela usungendlalela ukuthi uyakhumbula ngosuku oluwukuthi nokuthi uyakhumbula mhla kuwukuthi leyo nto leyo kwakuyithina. Njengamanje-ke sekufika isikhathi lapho sesikhuluma khona sesikucacisela ngoba nakhu usukhulile, sekufanele wazi ukuthi kwakwenzekalani and futhi kufanele wazi ukuthi impilo yakho izoqhubeka ihambe ifike. So-ke ilapho-ke umoya uyawudilika, kodwa akuzange kuze kwenzeka ngaphambi kokuthi ngaze ngathola umyalelo wokuyalela indlela ukuthi oba ekuthwaseni ngathola ukuyalelwa nokutshela ukuthi okay, yima kanje kanje, wenze kanje kanje ukuze ulindele labantu bakho, ulindele lezi thunywa zakho. Ekwenzeni njalo-ke ukuhanjwa-ke impophoma, kukhulekwe emanzini, kwenziwa yonke, kodwa okubalulekile uma ubekela ukuhamba lesithunywa angeke kuze kuvane kudilike nje, ngoba kusuke kwenzela ukugezwa nalaba bantu ababesuke bengahlangene noma bengakwazi ukuhlangana namakholwa, kodwa kukhona indlela isithunywa esikwazi usibagese ngayo, bethola ukukhanyiseleka ngalesi sibani sengilozi yaphakade, sengilozi yomoya. So-ke la engiya khona ngiye ekuthenini funeke ukwazi lokho, you never ukuthi isithunywa sivane sidilika, ngaphandle ube nenhlahla-ke savane wathi uhlushwa nje kancane sasheshe sasiyidilikela, kodwa yazi ukuthi leyo ndlela osuke ume kuyo noma kuleso sithunywa esuke sakunikeza, sakuyalelisa, sakukhanyisela, ngoba phela uma uzothwasa usuke kukhona isibani esisuke sizokhanyisela wena ukuze isibani sakho sihlale phezulu, sikhanye naso, sikhanyisele zonke izizwe njengesinye isibani, njengaleso nasibani asuke siphethe umuntu. Kanjalo noma usuke uthwasela idlozi kusuke kuyinto ethi ayifani. So-ke ngiye ekuthenini-ke ingane zakwethu, la umuntu kufanele azi ukuthi kuyini kahle kahle ukuthi umuntu athwase. Uthwaselani? What's the purpose? You will never ekuthenini ukuthi uyathwasa noma udla inkamba zedlozi, udla inkamba zey'thunywa, kodwa awukho umthetho omisiwe ngaphezu kwalokho. We have to ukuthi ufollowishe leyo mthetho, and futhi kuyifolowishweni udele konke, uyadela konke okwasezweni. Ngoba umoya uma udilika kumuntu, udilika ngale ndlela ukuthi uphelelwa ngisho namahloni nanokwesaba, kuyaphela mhla usufikile. Ukuthi ufike ngale ndlela ukuthi uzothi uma ufikele ile nto lena eyisibizi ethi ibe salusizi sasibizi, kusuke sekuyibona yanto ufikile, kodwa nxa uzolalela ujule kahle, le nto kuwena iyadilika, iqhephuke maqedane, bese eyadilika okuyena umnikazi wendaba, okuyena umphathi wemfihlakalo, adilike maqedane nedlozi lakho likhuphuke, noma kukhuphuka idlozi lakho maqedane yena bese eyadilika. Yonke izinto bese ihlangane kuwena egazini, ukuze ukwazi nanokufunda ukuthi umoya ulawulwa kanjani. Yonke lezo zinto usuyithola ngendlela nxa uzolalela ulalelisise. So ngisho kuthiwa uyakhulekiswa enkonzweni, lalela okushiwoyo, ufollow ukulandele, kuyokusiza ekuziphatheni kwakho nasekwenzeni yonke into ngendlela okuyiyona yona. uNkulunkulu nje anibusise, aniphe amandla nokuphila nokuqonda ngomoya, nokuqonda nangokwazi, nethembe njalo kuyena. Kuphela ningathembi kuphela ngomlomo, nangenhliziyo, phela niqonde into eniyethembayo ukuthi isebenza kanjani, uqonde umoya ukuthi usebenza kanjani. Uma ukuthi awuqondi, lalela kwasebephambili phela, ulalela ukuthi bona bahamba kanjani noma indlela ithini, kwenzekalani, yini okuyiyona yona ebalulekile nefunakalayo. Ndawuwe-ke izingane zakwethu, makhosi amakhulu. Amen. Ngiyabonga. Makhosi amakhulu. Thank you for watching this video up until the end. Ngibonga nje wonke amazwe ababukela video channel yami. Sazoqhubeka nezinye izihloko ingane zakwethu. Angiphelile amandla kuphela ngishawa isikhathi. Abantu bayangidinga nami esigodlweni. Nokunye-ke engikwenzayo, ngizokutshela nje ukuthi ngiwumelaphi obuye abe umuntu o-trader lento abathiwa u-forex.
Kodwa-ke angikho lapho, ngizokuthini nje kanzakwethu. Thank you for watching this video up until the end. Ngiyabonga, makhosi amakhulu. Ndawo, amen.